Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show le sibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So nangokusisi ungibhalelile ozongichazela kabanzi ukuthi sithini isizathu sokuthi angivakashele la ekhaya kule show. So asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawona? Yebo sisi. Kunjani? Ngiyaphila. Ngi-right nami. Umabalo ngihleli naye? Ukhuluma nomakhuzwayo. Okay. Baba bakhuzwayo? Abakhuzwayo omnguni ophakathwayo. Oh, okay. So ukhulele kuphi? Ngikhulele eNdwedwe. Usahlala khona manje? Cha, sengihlala eNtuzuma. Okay. So ngicela sivele nje sihlale phezulu kodaba ungitshela ukuthi kahle why ungivakashelile la ekhaya namhlanje? Ngize la ekhaya ngizolokhuza ngizokhuluma ngomuntu wami. Okay. Ngiyabona ukuthi umuntu wami useyangichithela ngibona nje ngezenzo azenzayo kanti futhi ngimbambe ngefoni ngibambe izithombe. Oh, okay. Ithombe enjani? Ngibona izithombe eshuthe nentombazane beyikhiphile bekuma vacation kuma beach. Ngabona ukuthi awu umuntu wami uyangichithela. Umuntu wakho uyazi ukuthi uyakhona ungena efonini yakhe? Yeah, uyazi ngoba sike siwaswipe amafoni ethu nami ngiyakwazi ukuthi ngimnike eyami naye anginike yakhe. Imake manje ngalesi sikhathi nishintshe namafoni mhlambe akuyona indlela abefuna ukutshela ngayo ukuthi mhlambe nomunye umuntu because angibone ngakhona ukunikeza ifoni yakhe ebe enento angafisi ukuthi uyibone noma mhlambe ube sekhohliwe noma sithini story. Uyaphuza utshwala? Ngiyacabanga ukuthi ube kuyindlela kodwa angazi noma uyikhohliwe ngicabanga ukuthi ukhohliwe ukuphuza yena ke uyathinta kona kancane okay kakhulu. Bunjani ke ubudlelwane benu bebunjani ungakatholi ngalezi ithombe lezi othi uyibonile? Bekusahamba kahle nje. Right. Okay. Right nje itshengisa ukuthi umuntu o right engenelisa kahle. Mhlambe ke ekunakekela financially. Yeah, benginakekelela. Okay. Nabonana nini? Sabonana 3 years manje. Seno 3 years. Yes, no 3 years manje. So mhlambe ke uke wamfica enomunye umuntu empilweni yakhe noma uye wakutshela ukuthi usingle? Wangitshela ukuthi usingle. Okay. Ngathi ngisafika nje. Wangitshela ukuthi usingle. So uthe mase uyibona ke izithombe wenze njani? Ke wambuza noma mhlambe uthulile wenze njani nje? Ke wakhoza idrama mhlambe? Ngimbuzanga ngathula. Ngathi angifuni ukukhoza idrama. Ubona ngibhalele lana. Bengifisa ukuthi ngibonane nalentombazane ngoba ngiyayazi. Oh, uyamazi kanti? Ngiyazi ngokuthi ngibone ngasesitolo lesangasekhaya, isitolo. Oh, okay. Isebenza khona, isitolo lesamaPakistan. Ngibone nje ngabe ngithenga. Ngithe mangibone ezithombeni ngathi hawo kanti lentombazane le. Uyabazi lobubuso. Hayibo. Manje kanti ezithombeni bebenzani? Le etshengisa ukuthi mhlambe ngabe bayathandana. Nje bebevela beqabulana. Oh, okay. Nje kutshengisa njengoyithandana, njengethandana nje izithombe zabo. Lo ntombazane lo umjwayele njengoba uthi ukumbone noma mhlambe usisi nje umbonelele kudeni hayi ukuthi mhlambe uzofike mhlambe nikhulume nani. Hayi angimjwayele. Ngimbonele ekudeni. Okay. Ngimjwayele nje. Manje inamba yakhe ubusuyithola kanjani ke? Ngisearchile kwifoni ngoba ngikade sengishilo ukuthi emafoni siyawaswipe. Yes. Ngasearcha ngabona nama conversation la ka WhatsApp bebhalelana sithandwa sama live konke lokho kwangicika. Ngase ngithi hayi angehlisa umoya ngingamtshengisi yena. So pretend as if awubonanga lutho nje kwa right. Yeah. Manje umuntu wakho mesetholile ukuthi uke wasibhalela thina and uke wafika la ekhaya and uke wasinikeza inamba yalo sisi lo saxhumana naye senzobonana la nixoxe ngoba mhlambe yena izomphatha kanjani lento ngoba ngiyazi ukuthi ngenzeka angayiboni ivideo. Kungenzeka ayibone, sorry. Angazi ke kona ukuthi ngizotsizwa umphatha kanjani kodwa ngiyacabanga uzobona ukuthi bese ngitholile. Phela benginqena ukuthi ngikhiphe isibhongo kuyena. Okay. Uyamsaba kakhulu umuntu wakho? Hayi kona nje ngisho kanjalo. Okay. So mhlambe ke mase sisuka la esebonile ukuthi uke weza la ekhaya. Usafisa ukuthi ubudlelwane benu buqhubeke noma nje ufisa nje uzoshayelela isipikili sokugcina la?
Ngifisa ukuqhubeka ubudlelwane bethu naye. Okay. Yo, so-ke njengoba sinikezele inamba yasisi, sike samfonela samcela ukuthi akasondele la e-studio, akabanga nankinga-ke. Kodwa into angayazi ukuthi ubizelweni. So wena ngabe usukulungele yini ukuthi ukhulumisane naye ubuso nobuso, umbuze nje ukuthi kahle kahle umfunani umuntu wakho? Yeah, sengilungele. Mhlambe futhi okungenzeka ukuthi uyena owathandana kuqala nomuntu wakho noma angazi, but konke lokho nje nginethemba elikhulu ukuthi uzokuthola la mise simbizile. So ngingamlanda. Cela silandela yini. Alright, sibabukele lapha emakhaya, siphinde sinamukele kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke usisi sesivele samlanda, samcela usasondele eduze ukuze bazokhona ukuthi bakhulumisane ubuso nobuso ukuze bezothola kahle kahle lento le afisa ukuyithola usisi. Sikwenzakalani phakathi kwakhe nophesini wakhe? Unjani sisi? Ngiyaphila nami. Ubani lo? Mamtolo. Mamtolo? Yebo. Oh, alright, kuphi? Emlazi. Mama Nomlazi. Ka-N. Ka-N. Oh, alright. Uyamazi sisi? Ngizwe ngaye nje. Yindaba usukuzwa ngaye? Izihlaba izinto okuzizwa ngaye? No, kunomuntu la engithandana naye kuthiwa abantu beyangichazele ngaye lo sisi lo. Ethini ngaye? Ukuthi nje bayathandana. Kodwa futhi manje nezinto azenza angazithandi. Oh, okay. Uqale nini ukuchazela ngaye? Bosukhona empilweni yakhe ubhuti noma kwenzeke njani? Mina ngifike bevele bethandana labantu. Oh, okay. Wangena wazi ukuthi ukhona? Yeah, bengazi. Ngazizathu siphi? Behleze nje ecomplaina, bengimthanda phela nami, ngiyamthanda uAhanda. Okay. Mengichazela ngalo, yasho ukuthi uyayidedela nje, akamanelisi. Ngiyamthanda uAhanda. Ngiyamthanda. Hawu hayibo. Inkinga. Ngikhona mina, uyavuma nje, uze yakutshela nje ukuthi ngikhona mina, uyavuma wena ngalo. Ofane ngibike kuwena. Ebo, nangu Kahle umthinta. Hayi wazi uthini. So ngazi uzongisaphaza la ngenxa yomunwe, ayikho serious. Hayi ukuthi ngizokusaphaza la ngenxa. Wenze njani? Ngoba ngithatha umuntu wami. Owakho. Umuntu wami. Hayi yazibumbela into. Yindaba uthi ngenxa yomunwe. Umunwe kanjani? Umunwe phela lo muntu lo uyithombola ngithi yabona. Lo muntu esimbanga. Oh, okay. So manje lo uzongisaphazela nje haya ukho serious. Umuntu wami kodwa. Owakho uyazibumbela abantu sisi shoot. Ngiyamthanda umuntu wami. Hayi siyamthanda sibonke, awumanelisi umuntu awumenzi. Siyenzana fanele siyenzana. Hey, wasunwa manje. Ungasondeli ngizokugxoba. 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 Hey. Uyazwana. Hey, uzonya tshena. Uyazwana. Uzonya tshena. Ngizokugxoba mina. Usaphazela umunwe. Hayi awukho serious wena. Hayi ashikisa shame. Ngiyamthanda nje na. Mina ngimthanda ushuthi. Shuthi angimthanda. Mina ngiyamthanda. Hayi awungasho. Wena uzothatha nje umuntu wami. Ngizothatha vele. Ngifuna lento la kuzisayo yona. Hayibo. Uzangila wentombazane. Wena nje shintsha indlela yokwenzana lento lokhu uyenza la. Lokho yini? Shintsha indlela yokwenza uzozulahlekela. Buka manje. Ayangina nje. Khala ke shuthi. Hayi shuthi khala phela. Hayi angicika nje. Hayi. Into yenzayo nje angicika ngithandi. Manje bothi mhlawumbe lokho okwenzayo kuzokusiza ngoba phela ngeke ngiyeke inkinga ile. Ngithe ngiyeke. Wenze njani? Ungalinge nje. Ufuna ukuthi ngoba mina. Angikubone manje phela. Hey ngizonyathela lokho. Ukhondlo mina, ukhondlo kayi-1. Owe ma. Ngidakelwa. Ngakini. Ngibamba ke kodwa ngisaqazela nje. Hayi, angidakelwa mina yinja. Inja, angiyona inja mina. Ayajabula wena uthathelwa izinja abantu bakho. Hayi ngeke wena. Hayi. Hayi shame ngeke yinje wena. Yini yona le? Uyangibona. Uyangibona. Le ngibona. Ubonani? Okuchaza ngabe uyibona nje. Ayani. Hey, yahlekisa wena. Ngabe yini ayibona? Ukhohle ukubuza yini? Ubuza mina manje. Kahle kahle i-relationship yenu yekudeni noma? Yeah. Singa 2 years. 2 years. Yes. Nina uthene nesikhathi singakanani? 3 years. Sure. So into sayithini then?
Hawu, ube ngathi abekaphuma umuntu ekushiya ezothenga kumina, azokushiya endlini azothenga kumina esitolo usele endlini wena. Yini kanti wenza njani? Wenze njani? Enze ngathi uzothenga kanti uzobona mina. Hayi, shintsha indlela yokwenza. Iyona nje into engizokutshela yona. Sikho isidingo salento oyenzile, shintsha indlela yokwenza nje. So sesiphekuthana ukuthini, uzomshiya kanjalo nomuntu wakhe omusha noma ufuna ukuqhubeka naye? Ngibona ukuthi angimshiye sengenze kakhulu isilimo. Excellent. Bathi 2 years. And 2 years iminyaka omude iminyaka eminingi kabi. Futhi mina bengenzeka isilima njengoba mina ngibambe nje ngenyanga edlule lento. Onokuthi uyabona. Isilima. Shiya phansi kusale thina. Bengenzeka isilima. Sikhulu. Ngiyaqolisa kakhulu ngalezi ndaba oyitholayo because usisa akaphiki and uyasho ukuthi bana 2 years bebonke. So njengoba usucabanga ukushiya angazi mhlawumbe usazobe ucabangisise kahle because kwamanje mhlawumbe ukwatile ngoba nakho phela akaphiki. Uyavuma. Mhlawumbe kwamanje. Asithi mhlawumbe usazobe ucabanga ngiyabusha khona ulungisa izinto nibe ndawonye futhi. Mhlawumbe usazoxabanga. Ngoba anihlukene ne? Nizohlukana. Sangisukela. Hayi. Awumancane buvizela la bantu. Sangisukela. Hayi, awumphethe. Mbuke lapha ekhaya kubuye engazuthi sinqomana nezindaba kanje and usisuke kubeka kucaca ukuthi hayi akazohlukana naye kodwa ke ngobusakwatile uyachaza ukuthi uzomshiya noma mhlambe mekuthi usazocabangisisa kahle mhlambe ngeyazi amshiya asazi kodwa ke iqiniso seliphumile ukuthi babonke shuthi kahle bathanda umuntu oyedwa bebonke. So nawe mekuthi khona into ongayiqondi kahle ngomuntu osala naye ungangibhalela kuleyo email address obonayo lapho khona uzokhona ukuthola ukuthi kahle kwenzakalani. Ngiyanthanda kakhulu. Bye.